ukuphepha kamoya ngibona ngasekusitheleni. Kodwa-ke elezweni ngingofakazi oqanda ikhanda sizonyiwe ma-Afrika. Ngeke ngabona inkunzi endle ivaliwe ngomhlanga amanqine ebheke phezulu. Wakhuza umuntu omdala athi ncedi shali yankunzi yonke iphumule ibulele izwe ngamthaneni. Lashiya khona le nkunzi yabhanga kimi alifaka lokho uphondo emhlabathini labuya negazi yakhuluma njengomuntu. Yathi uzolima umthinte ngibekele ingalo yomthetho lale majajini enkantolo zolalo baleyo ngathuka ngaphaphama kwafika umoqanda kwahlasela uhlabhana ngagodola ithele imvula. Ngaba ngedolo ngakhupha ngomthandazo ngathi uNkulunkulu wakhokho mbele nqanqa mina nathi imvula ngizola kanjani uthukela kude ekhaya. Uthi akusiyona imvula leyo inyembe zamadoda ehlala ekhala ngaphakathi ehlukumeza abantu besifazane. Ngathi baba nami ngihlukumezekile. Owesifazane bengibambisene nayo beyithwele inyanga zintathu wayikhipha ingane yami eseyihlule wathi nelungelo lokuphepha ukhipha umphefumulo ongenacala. Izwe lonke likhala ngamadoda ahlukumeza besifazane baqeda ngenkemba. Kodwa besifazane bahlukumeza imphefumulo engenacala eswini ngamaphilisi nangemjovo kuyambambatha kuthiwa akhule namabili. Siyakhala isona sifuna umlelisi uyasiphila okwayisana yangane ekhala emgqomeni efuna umlilo ogona ibhodlela lesavana ethaveni. Kodwa ngithule sezohle ngaphambili ngaye inyusi sidla ujulwayo. Khuluma Sithuna, ufuna ngithini kubona? Khuluma Sithuna, khuluma nami ufuna ngithini kubona? Le nkonzo akusiyona yami abayidingayo. Sifela thina ndensuku sifela abafazi ababesike ibunde sigcona sokucithana ngamacebo ovusa ibizo babamkhulu. Sifela ngamadoda ekhephuzo indlobo entathu ngalebandla. Ziphi intombi ezayifumbethe itshele egolide ezaziyibhola isifuba ngomgugu bazo mnanyaza ayisalanga zonke insizwe ngcono ayisalanga zonke esandlwana ngisho indoda kusuka ayifanga zonke pho ziphi insizwa kwathola kangaka emathaveni. Khuluma Sithuna, ufuna ngithini kubona? Khuluma nami ufuna ngithini kubona? Yazi nami ngeke ngabona sibonakalisweni inkonzo zamaciko zibekiwe zumfanekiso kwenyoka ngokuhlukana kwezihluku zazo. Nami ufikile ngaphosa yami yavela phela ubuntu kaMose kunya zonke ezinye uthi umuntu omdala ninabo sonkonzo nezimbo nenhlanhla senithulele umyalezo weqiniso. Khulumani bosonkonzo, khulumani nabo uzithulukane nenxeba. Yiza abanye inhliziyo zabo sezafana nohlamvu lwele emhlabathini wokugwadula kusaqhuma lutho kodwa khulumani uyozithulukana nenxeba. Ngicela inkolaso sothu. Ngiyabonga.